uyajabula umntwana baba ekhaya, obaba ulele emangcwabeni, anginababa ngidlalo kohlopheka. Yazi mesihlele sizinsizwa sidla ugologo 1818 ugologo omhlophe insimbi simiramira sishaya le ngoma sithi uyajabula umntwana baba ekhaya, uyajabula umntwana abazali ekhaya. Zavele zehle inyembezi kumadoda. Le ngoma ingikhumbuza mhla ngibona ibhokisi lika baba lishona phansi emgodini, bengibamba amahlombe bese ngiqine ngikhule ngibe indoda kanjani ngineminyaka emihlanu. Ngihlale ngizibuza ngiziphendula ukuthi ukuba ubaba usaphila ngabe indoda enjani. Ngiyona yini le ndoda wayenombono ngayo ubaba mina mengifika emhlabeni. Uyajabula impela umuntu onobaba ekhaya ngoba kunalabo uza khona indlela mengasayiboni indlela. Yane kushula ke ejulile ebheke obondeni sidilike inyembezi. Mina bafowethu anginabazali bobabili baphikelela ngiwusana emhlabeni ngesikhathi sezimpi. Mina bafowethu angimazi nangehlo lenyama kushubongani. Mina ngikhuliswe istepfather bafowethu. Istepfather besishaya umama phambi kwami mihla namalanga mesibuya sesidako utshwala. Ekhale ngasaqedwe bongani. Ngoba kulikhulu ukuba indoda ngoba bathi indoda ayikhali. Kodwa masihlangene simadoda sinokuthola ithuba lokubhodla. Bafowethu ngoba kulikhona ukuba indoda abantu abazi kusho uXolani. Umele ubudoda ongakazi wakufundisa ukuthi ukuba indoda uba indoda kanjani. Banokukubiza uma kunomcimbi bathi ngoba wena uyinkosana wena ophatha umsebenzi vele kudoma ikhanda ungazi nokuthi uzoqala ngakuphi. Bathi isiyoyo bekubiza ngamagama. Ongazi ukuthi khona ivasithi ukuba ubaba uma ukhulunga enababa. Ngapho ukhuliswe isalukwazi nabo dade wenu. Engekho umuntu wesilisa egcekeni. Avela hleke kakhulu uMaskandi. uMaskandi sinye nje isidakwa sasendaweni sekhehle sithanda ukusaha. Usinekani wena Maskandi? Ebusa amajita. Nani nasenakhala nje ke ngiqameyani inyemfo. Ayazi bafethu uqinisile uMaskandi bafethu. Hey, action the storyteller. I'll tell you goloko lapho.